reason I am. Hello. Usei Home Affairs kuvaliwe. Kanti zishaphi? Asangibuka abantu bema. Manje engiqayo ngedwa la. Mina kuphela sithole imessage ukuthi angizolanda. Ubhutate la ugive up wahamba. Make sure 18 ngiyahamba. Yaphila. Wena Joe. Yabo nje ngishoda ngokhinga abade ngivulelile. Hawu cha bangibhora shem. Hawu. Mama phela ikhona ikobi Affairs set down. Ngakho benza nje. Bangisendele imessage izolo mawuba bekhona namhlanje. Ngizolinda nje u8 kashawo 8 kayi into engizoyenza ngiyahamba. Wange emsebenzini. Ngingena ngawo 8. Bona bis bahlomeka la chashela. Akho nje isebenzi kuyoshaya past 7 phela manje. Kanti avula nama Home Affairs. Abanginike mfethu yazi ngifuna ukwenza into kanye mina. Hayi ngidokhane ngiyenza kaningi. Ngoba angeke ngiphinde ngithole isikhathi. Monday, so Monday, one next week. No, kodwa balozi ngosisika nomkhosi. Usisi wami washona 2016. Hey, bambulala umntama. Hey, bakithi. Umazi kanjani nomkhosi? Ngizoyilanda basend messages zona. Bona if bebengafuna mhlambe engamele bangisendele message. But online kubhaliwe ukuthi kuyavulwa. But kuzosheshe kuvalwe. Online ibhaliwe kanjalo sithi mhla 16 bayasebenza. Baphi pho? Baphi? Ngwana ngixaye ukuthi waye besend messages izolo kuyiholiday ngakusasa. Nokuthi nje ngifuna ukwenza into mina ngiqede. Hey. Ngilokho ngibuya la njalo ekseni. Mina nje kwenza into once. Warama mina kusebenza. Usho ukuthi basazovula bukawadeni ngasikhathi sini mhlawumbe. Ngo-8 noma ngo-9. Basheshe bavula ngo-8. Hayi ake ngilinde. Kodwa basebenza kanjani la bangathushuki nango past 7. Anza? Hey, Home Affairs Len. Lena nje nale. Ufuna isaluni wena? Not too sure, anginayo sure. Ngoba uma uqhubeka kusasewona should bheka kulelo side. Hello. Yes. Kule ngime khona. Yes. All right. That's yes.
lambe ngiyashona. Hayi bonakali niyo mafezi nabantu bengikuzitenga izozo ekuseni. Omunye uthi salon le ngimekuyona. Ikamanje nesalon kinje ekhanda. Kuyawenza umqondo. Cha kwenzi. Hey, angisahayela nje kuye bridge namhlanje. Oh. Ay khehla nje ngimdala ngakho. Yaphila. Hawu, ngiyalamba. Shona amakepi sabo. Ngathi uyangifensa ngoCorolla. Kahlelo. Ngifensa ngoCorolla. Ngabe ngithatha apha imoto njengoba ngikhetha nje. Uzoya e-beach today. Kuka-2 angithi ngiyasebenza mina. So bona nezami ukuthi siyasithola nesikhathi. But njengoba nje kuyi-holiday phela kumele kusetshenzwe abantu ba-free bayeza bazoluka bazoinstalla bazoyenzani. So amathuba amancane. Yebo Kabelo njani? Awo yebo njani? Ngiyabonga. Ilwethu lo mthiwani lana can I DM partnerisha with me lona content kanjani? Okay, ungang DM usho ukuthi lo sisekhuluma naye live ngoba uma uzothi hi awe ma mhlalo dabeni ngizokuphendula. Ngiyaphila njani lethu? Phuthuma artist phuthuma. Ulwazi yebo. Vuka mina sebesh fi. Udale ngane encane kanjena. Angisayifuni into engimina. How was your day? Usuku liqala nje sekwazi your day. It's gonna be a long day. Ngoba atakakopheli manje ngiyabuka ukuthi lizoba lide impela. Sinqobile hi. Nkosi. Yebo. Awe mo. Yes, ngigrand. Mina kunjani? Capital kuyagcwala lapho ngidlula u-M2 savala ngisho ukuvala. Sebenza Victoria Embankment. Mawazi ibhilidi lo Sister International ibhilidi labo kodwa mina ngise-floor 6. Ngiyabonga Samkelo. Hello Lily, morning. You look like you also dance lutho. Phela into engisakazayo wena. We awumaza khathala Jesu. Kanjani ngempela? Yabonga Sinqobeni. Hello, Atle Ntontoni. Uluka inwele no. Angikwazi ukwenza lutho ehlangene nenwele. Uluka elizalati ngefoni yami Jesu.
Oh, wow. Ngicela yini wenza umsebenzi wakho hayibo kahle wena awuhlanganaphi hawu kusenanga manje lembuzo uzokusizakala sikenzani ukufakela iphi imali lokho hayi anazi ama-boundaries eni usehome affairs ngizothatha i-passport ngenza ukuthi bayavula but bazovala early wena obuza ngo-Twitter Sports yize ngingasebenzi ekhobandla siyandiza-ke manje siye ngiyakutshela wena yazi ngiyifunelani i-passport ngempela sengizohamba la eSouth angiyangishiya sengizohamba ukuthi baba omdala kangaka urequestelani yebo siyanda manje angeke uphele yake ngasebenzile le passport this year or early next year ngiyabonga mpilendle kuzona igama elihle siyanda hi uzodlula uzosibona definitely ngiyeza ngiyeza elinosuku lonke-ke namhlanje ngikhathele ukuma yeah, my crush isenkingeni crush esangananga Fish Jay, no, where's this fish? Now, selling more is a fish. Me again, smank. Ngikhathele manje yazi ngabe nje uyothinta izwe lo uzothinta nami ngoba sixabana Oh, it's so fishy. Yay. Sister woman. Watch this sister call to say fish namhlanje. Sonje. Relax. Very good extend. Maybe late. Kuma ngiphatha ngisho uyiphathe ngisenje kuyali ngemsebenzini ngayihambe. Ngoba ngiyazi bishi atugula nganje lo. Uzobona ngeyithoma. Ngayimashela. Yabo nje nasi ngemsebenzini nje. Ngazi singidle bebishi. Wait. Malovan, yabong.
Hello, unjani? Lezo ngifile zibhala ukuthini? Galaxy Boy. Zisho ukuthi ithengwe phi? uGalaxy Boy nje udayisa nangu usucabanga. Angithi ubuthi cathi ukuthi idayisa lezi ngifakile. Zibhala ukuthini? Shuthi ithengwe phi? Ngithe Oh, iphava. Bayo. Sebuma wakhe ngoba uyangiqinela. Into mayibhaluna yakhe ukuthi ithengwe phi usuku ithini into ngempela. Angazi nongazi njalo. Sawuma athenga uphaqaba ngiyambuthi babhala ukuthini phela. Babhala ukuthini? Uyasho ukuthi babhala ukuthini? Base ngaphika esihlahleni. Hayibo. Inela nje. Engathake. Ingakho nje ngibusisi wena ubona ibhala ukuthini? Ubona ibhala ukuthini wena? Wena ufuna ukubona isibanjani kophaka? Ubani? Style house uya. Bye. Ngizonibona I think mengiqeda ukuthatha ngizonibona because ngimangisho njalo. Sizi ufike sizi ngicela ufike emsebenzini. Khonothe. Akusho mina. Khonothe konta ngiphathela wona namhlanje. So sizi ngempela mfethu sicela ufike namhlanje emsebenzini. Ngicela ufike namhlanje emsebenzini. Thank you. Kuze ngingabuza sibathenge omunye ngiphaphelayo nje nawe. Ngiqinela nje. Bayo. Na 21. Boo. Oh God. Ik ga het eens. I get so weak in the knees. I can hardly. No, papa so cool. Ngikona badlekile ke manje. Ngifuna ukukhombisa uGalaxy Boy khona ukusakho. Uyabona lento le? Ngase kusushisa nje ezweni lonke la South Africa. Usukhala nyawo yangilinda Ekesela Gilinda ntombi Gilinde Yabuya dalema Ekesela Gilinda ntombi Gilinde Yabuya dalema Shubamala Pelunyaka Bone sando sabi Sana samina kutena kutala Sana samidia bikonbole Shubamala Pelunyaka Bone sando sabi Sana sam Gizoshata nutsat Sana samidia Kala tu salam Sikati gata sihawi Tizito ngata zenzeki Shia Beke sela Gilina Dombiha Gilinde Yabuya Talema Beke sela Gilina Dombiha Gilinde
Ngizodonsela nje ubapho la ikhara ngiyithathele. Singene sishade. 265 rand. 65 rand or 75 rand. Manje into iqondile. Uyangibona ngani nje ukuthi angisadansi? Kalo wathi ufuna ne home affairs ngibona kanjani? Ngabe uyangibona. Buka kuzoshaya u-8 guys kanti kwenzakalani? Kanti kwenzakalani? Oma yabona-ke nje yabona nje yabona. Uyabuza noma uyashela semgazini? Angazi nami. About 2K park 1,2,000. Karasipho. Pavilion. Oh uyabuza? Basho njalo emgazini mfethu. Yabona nje mina into engizisela ukuthi message bayisend izolo. Bathi si-ready for collection. But i-date ayibhalwanga. Unlike i-date yokuthi uzoyenza ngaluphi usuku. Then nga-check-a-ke online uthi yena bayasebenza i-public holiday. And kwathiwa yes bayasebenza from 8 December to 19 December. I think bagcina ngo-19 December kusebenza. Mase kuphela 19 December mase kuba 5 to 15 January. Manje nabantu bakhuluma into eningi so ngilindele kushaya lo 8. Ngibona into ithini. Mase kushaya lo 8 ke hayi mekube abalokhu nje ke angithi past 8 ngoba phela still lokhu nje umuntu. Yabona nje. Hello Silindile. Hello. Ngiyabona impumelelo. Manje akitsiba. Otherwise ngiyayidinga lelo, ngiyayidinga Nkosi. Shwele Nkosi yami ngiyayidinga. Passport ngiyidinga ngqo. By next year mina ngibe senginayo. Because I am doing ngizikhuluma indaba zami la. Kodwa yes ngiyayidinga. Next year mina ngibe senginayo. Hello Novisa. Dlamini omncane ngiyabonga. Secha ukuthi uzokhuluma into engekho sisi. Kushiwe kuthiwa kuyavulwa nje ngiyasho. Kuthiwa kuyavulwa nje manje angazi-ke. Mina ngiyabuthi uyazi umuntu umele into engekho-ke la. Bathe kuyavulwa nje bayisendeni message phoma bengavuli. Ay, babizi. Hello, Mrs. Spanish. Nothando, hello. Mathendwa, hi. Makhambule bathe bayavula nje. Uthi ngiyalayeka uNompumelelo. Hawu ngilayeka ngobani manje? Khona bathi ngihambe ngenze njani? Ifoni yami izovoshwa uma ngiyibeka la. Uma ngishayela i-VN kanjani ngi-live? Uyenza kanjani leyo nto phela ngi-live njengamanje? Ngizoyelela kanjani le VN? Ngikhalele nayibo. Hayi sithi sengadlula yibo. Engizokhala into engekho manje. I'm still waiting. Bangibhora kodwa awoma. Bangibhora u-10.
Chomi onjani? Habe mawucamba bazovula la. Ikuphi la? Sewumafeza. Iholiday nje namhlanje. I-16 nje. Athi kuyavula nje nale weekend, kuvula ngeSouth kuphela. Iholiday namhlanje. I-department iyasebenza ngeholiday. Yazi ngizokhala mina. Serious ngeke. Manje nawo abantu basebenza khona la ngomafest kuza kulapha bazokutshela. Hayi bona bafuna bahleli la. Bona basebenza la. Okay, bona bashithisa litho. Basendelele message izolo mawukuthi Bathini? ukuthi bathengile namhlanje. Why? Next week okusasa. Extras. Shilo besendela lokho. Yabona. Ukuthi yebo bakwazi ukusendela namhlanje. Shilo bebenzela ukuthi kungabi short notice mhlawumbe. Yabona nje bona. Ngicela ukuza kanjani Home Affairs Ola Commission. Lakho. Uzalile. Nawe ufana la uzali ID. Hayi, ngifuna into next to isalon next to. Nangu sisebenza salon sikhuluma naye. Ingane ngifuna ukukhoma isikhathi. Kuba usinaso igama lakhe. Uthi number Izahepele sewini. Hawe macho. Ah. Yakuba ngifanele nomngani wami. Ngini boss. Wakuphi umngani wami? Ngiyabonga Mpumeni. Okay, ngebhishi manje. Sayijika manje le ndaba ye. Bishi la ngiyakhona. Sithi ngizona kusasa. Awu nje songitshele nje, ongitshele. Ngiyokusashada namhlanje oncesi. Ey andideleli. Awasasitengo kanjalo. Hawu malapha ngihlobene nabantu banjalo. Awuyasho nje sibonga lo sisilo uthena. Yelo Mpumeni uyasho lo sisuthena uthi usebuzile umuntu osebenza la wathi bavalile. Ngebhishi guys, ngebhishi lekusana. Ngimangani bazovula ngo-8 guys. Hayi yabona yini lokho ngisentenge uneshoya lokho. Hayi ngiyela endaweni zami vele manje. Unempumelelo kahle bo. Hawu kahle bo. Kahle ke manje. Hawu kunini ngikuziba. Okay phela kwenziwe njani ke manje ngoba phela wona kadusho yini ke kumele siyenze sikushisela impepho. Hawu kahle bo kade ngiqalile yazi ngibhizi ngiyakuziba angikunakeke manje ke uthi kwenzeke njani nompumelelo ngitshelile then kwenziwe njani. Hawu kunini ngimziva sikutsheli yebo njani ngiyaphila sithanda. Hawu ay ngifuquzekele la uzongiedela naye kumnandi ukuvuka ekseni uzomela amahala ubhisi kutshelile kwenziwe njani ngokungitshela kwakhe. Sikwenze njani ke lokho ukungitshela kwakhe kungisiza kanje kamanje. Iboneni phela into ibone nje into ume ibone nje. Hawu kunini uyabona ukuthi ngiyamziba hayi busy sikutshelile kwenziwe njani ke usungitshelile ke yini emele siyenze siyasina noma sishaya indlama just because wena usungitshelile simisa kanjani sengitshelile phela uMpumeni sesenze njani ke after that. Hawu bazwa isekuseni ke bo.
kodwa kuyafana yazini guys angeke ukhiphe imali manje and then mase ngikhiphile imali ngisothe lezi zinto engifuna ukuzenza emva lokho ngithenga iskipa mase ngebhishi ngithenga iskipa mase ngebhishi yes because I think ngikhohle iskipa but manje ngiyakhipha imali mase ngiye workshop to get something ngiyalithanda ibhishi awu mfethu ngikhulele laphi la mina so nje awu ngiyawathanda namanzi valiwe home affairs ngabe sengishadile asamsekhipha imali anginakhadi phela kumele ngenze no-president yabona nje inkinga yiningi yes yobuya angikhothisa bakhona amakhambula ivlog ngoba yabo le mpahla engiyigqokile ngizoyishiya kulabo sesengisebenza khona then mina mase ngifakile isiphindi mase-ke ngigibela itaxi ngishiye e-South Beach ngifuna nje imali akulunganga mgazini ngizoza kusasa yabo nje kuvaliwe bukani kade ngime lapha kosami ngidabukise kuvaliwe guys nami ngisuke ngisaba ngefoni phela kuseThekwini la ikona ukuthi ayasithi uJesu nje ongisizayo ngoba akukhona ukuthi amandla kodwa nje ngisuke ngisaba so ngiyoshiya impahla-ke la ngisebenza khona emva lokho ya nali robot ingivulele nkosikazi lingisakaze Jesus Christ i-passport you-600 rand kodwa wenzani wena Fortune angifuni ukuze ungigcwalele ingakho ngiya manje nange ngikwazi ukuphatha ifoni nje akuthiwa kugcwele kanjena nje abadala abancane uyadlala yeah malume shap yabo nje ngizela ngokuthi kanti bazobingelela nje kahle ngokhipha imali ngeke ngikwazi ukuphatha ifoni ebhishi awumanga ngibulala yebo sekuyigama lami ukutshela bekuthiwa nje abadala nabancane lokhu esisendinga phela ngikwazi ukwenza-ke ngiyi-live nje bangani so wenza njani ngoba ngikulayini manje and mncane ngabulayini somisa kanjani botshomi hayi ebhishi yami ifoni nje ngizoyishiya angeke nje ngize ngiyiphathe ngiphoze live ngeke guys manje mina ngizobuya sengibuye yabo angishiye nowamanje then ngibuye sengibuye line mncane yakho less than 10 yakuthi uyashesha abhayini zile sekugcwele ibhishi manje akufuni-ke nami ukugcwalela yoshiya impahla nje yamashi bye